bayangicela ke abantu abaningi uNkulunkulu wami yazi bengayimisela ukuthi ngikhulume ngiyabona nje bayangicela bathi na ngiya uthi my king sicela ukucacise udaba olwenzekile oluthinta gaming to soccer nanga nomunye futhi uthi ngiyacela my king uthinte udaba luka Duma Mkokstad no Big Zulu ukuthi kahle kahle ubani okade right lapha yana ngizokhuluma ngolunye udaba niyangidivert I know ngoba nakho ngiyabona abantu ukuthi bayafuna ngithinte angisale sengibahlonipha abantu sengithinta cha kulolu daba ke oluthinta igaming to soccer noluthinta ilokhuzana iGospel Football Club nelokhuzana neGqom Football Club or igaming to soccer nje konke cha mina into engingayisho lapha ukuthi bafowethu kufuna sifunde ukuthi beke noma yini into ethinta abantu noma yini into ethinta abantu nje abahlukahlukene kufuna kube ama rules asuke ezolawula abantu because umuntu nomuntu uhlakaniphile futhi umuntu nomuntu uclever ngendlela yakhe kodwa kumele bekhona ama rules asuke ezokwazi ukubaqoqa ukuthi okay ke sonke solandela lama rules lawa sonke solandela le constitution lawa sonke silandela lendlela ama rules adonsa abantu azobafaka ekuthenini nansi into umhlahlandlela yiwo ekufuneka si comply to ngoba mangathiwa yilo nombono wakhe yilo ngeke ilunge into enabantu abahlukahlukene uma bonke bezobeka imbono yabo ifuna ibe khona into ezoba controller nento ezobalawula nento ezolandelwa yabo so ke uma ngabe ke ukuphuleke ama rules empilweni nje beke waphula umthetho ngabe umthetho wakini ngabe umthetho wendawo ngabe umthetho wezwe ngabe uyayidinga nje ilokhuzana uyadinga ukuphenathwa bengabe uphule umthetho obekiwe ngabe umthetho wecompetition wawuphula nje umthetho awuthi mawuphula umthetho mase kuthiwa hayi asicabangele umthetho awuhambe lokucabangelana mawuphulile nje uphulile ngisho noma ungondla intandane ezu100 ngemali yakho kodwa mawuzobanjwa kulezi intandane ozondlayo kukhona enye osuyiraphile akushiya ukuthi urape yodwa akucatshangelo lezi intandane ezu99 ezondliwa ulo muntu akangaboshwa ngoba uphula umthetho nje uzoboshwa nje umthetho uzoboshwa nje ukuthi ubonke intandane ezu200 bengimele mawondla intandane bekumele ucabange ungayenzi into ehlukumeza umuntu uma ngabe ucabangela abantu ungayenzi into ephula umthetho bengabe ucabangela abantu and into ebhalwe phansi inamandla kunento eshiwo ngomlomo and ngoba ngiyabona ukuthi abanye abafowethu banamaphupho amakhulu empilweni kunezinto ekumele bayihlonipheke ama organizers ayo igaming to soccer ukuthi noma yini into ebhalwe phansi inamandla kunento ezoshiwa ngomlomo and awukwazi ukuthi mawenze iphutha uphambana nento ebhalwe phansi bese kuthiwa nawe wake wakwenza nje ngomunye unyaka angithi unyaka ofile kukhulwa ngawo ukuze kulungiswe amaphutha ngonyaka olandelayo uma sewulonyaka olandelile awuloku quota into ezenzeka ngonyaka ofile because amaphutha enzeka ngokudlula iwona akukhulisile this time okuphoqa ukuthi into ayibe kwilevel elandelayo so into awuyise emuva uyisa phambili imistake oyenzile wehlisa umoya bese usebenzisa the same mistake ukuthi ungayiphindi ngelinye ilanga kodwa nje into ebhalwe phansi kwathiwa ama rules kwathiwa umthetho bhalwe phansi uzokhumbula ngesikhathi kuqulwa icala labasethembe ezinhle lesibongo sakaShembe nabasebuhleni abasethembe ezinhle babe wina ngento ebhalwe phansi kangashiya ukuthi akucatshangelwe phela ukuthi baningi abantu basebuhleni no umthetho usebenza ngento ebhalwe phansi so akuyenzi sense ukuthi ungazi ulwele ukuthi wenza iphutha and uma wenza iphutha akuwena oshoyo ukuthi penalty kanjani
uyabona kuba nekomiti elidecidayo ukuthi lizokuphanaltha kanjani ngoba kunama rules kunekomiti elithatha inqumo ngomuntu ophula umthetho. So kulento yeGaming to Soccer ke ikomiti lasithatha isinqumo ukuthi igqom cha asuke enkundleni angingene bani angingene igospel ne hip hop kwakuthi igqomuke libamba ukuthi sigcine siwinile alusawuconsiderisha umthetho selithi sigcine siwinile yini ngenze kanje akuhambi ke ngokucabanga ukuthi ufisa kwenzekeni ku apply umthetho kunoma yini. So nalapho futhi ekhaya la uhlala khona uma ngabe nje kunomthetho wakini hlonipha umthetho wakini ukuze lelikhaya libe kule direction lefunwa abazali beke wangahlonishwa umthetho wakuleli khaya izingane zakuleli khaya ngeke zisalawuleka ngoba umthetho sekuyikhaya elingenawo umthetho. Even na country hlonipha umthetho we country hlonipha umthetho wezwe uyabona. Even noma utholakala ukuthi kunomuntu owenza ubugebengu somewhere lo muntu owenza ubugebengu somewhere as long as bengabe ngakabukhona umuntu ozomreporta ngobugebengu abenzayo angaqhubeka abenza uzoqhubeka abenza ubugebengu kodwa the day eba nebhadi a report noma abanjwe noma kubanjwe omunye owenza nalo lapho ubugebengu kubanjwe lo ngeke wena uthi yini kubanjwe mina uyekelwani lo yengabanjwa. It's because njengamanje uwe ureportiwe ubufakazi bayo yonke into oblidela kuwena lo okhuluma ngaye ubufakazi abakalideli lo muntu today blidela ubufakazi bokuthi ulonga kangakanani umthetho uphula kangakanani naye futhi uyoboshwa yabo okusho ukuthi awusho empilweni ukuthi usibani bana ngithi naye wenzile nje kuya ngokuthi ubani osoreportiwe nosebanjiwe ngaleso sikhathi. Ingakho umuntu osebanjiwe kuba ngcono bezokhipha nabanye abasuke bengakabazi ukuthi hayi sisebenza noba isuke izolunga kithi bengithi angidlule lapho kodwa kafushane nje kuyona yonke le yasaga umuntu o right uDumi Mkokstad ube right futhi kakhulu futhi ukuthi ube right usuzobona ngoba izinto ayizile ngokulandelayo ngeke zisaphinda because ngiyabathemba abantu abakade behlala ukuthi bahlakaniphile bazokwazi ukufunda ngamaphutha sebezokwazi even in future ukuthi if unama rules ayalandelwa uyabo. Usizile kahle uDumi Mkokstad ukhombise ukuthi lento isikuliphi izinga ngokuba serious uyabo. Thank you so much bengihlula nje lapho. Into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi ke mangabe sikhuluma ngokugula komuntu osekhaya kusikhuluma ngokugula komuntu mhlambe kuthiwe uvela uyawa uvela uyaquleka uvela kwenzakalani kusuka lapho ukugula. Into engifisa ukisho nje kamanje ukuthi abantu ngicela ingene kubona lento ukuthi la uhlala khona awuhleli wedwa khona abantu abaphilayo ohleli nabo bese kuba khona abantu abangabonakali. Kulabantu abangabonakali kumele kube yidlozi lakho eliningi kulaba abangabonakali ohleli nabo. Ubona ngani ukuthi yidlozi lakho eliningi? Ubona ngoba izinto ifisayo ziyenzeka uyabona. Umsindo lelikhaya awukho noma mncane okusho ukuthi ngoba idlozi libonakala ngokuthula libonakala ngokunqoba ukuthi lo kanti kuyenzeka uthola ukuthi ke akuselona idlozi lakhe eliningi la sengenilwane eseziningi la. Ubona ngani mase kuyilwane iningi endlini kuyasabeka sekuyilwane ke leso isiyilwane zifika lesithunzi sokusaba because zingenela ukuzolwa endlini uthulele kube kuneziqi wengathi khamba umuntu ebusuku nyathi phakathi endlini. Idlozi lakho ngeliyenze liyonto because alifuni idlozi ukufaka ifiye kodwa idlozi lifuna ukufaka amandla likufaka ukunqoba likufaka isibindi idlozi kanti izilwane zikufaka ifiye ukuze usabseke bese uphila under fiye. And uma kwezilwane uzozwa phezulu endlini kumele urest emasulele kodwa ngoba khona izilwane ezigangayo zizogijima phezulu kwezindlu uzwe ngathi khona umuntu ohamba phezulu kwendlu yini lenzekalayo kunezilwane kulomuzi uzwe engathi khona umuntu ongqongqozayo eminyango uyadistractwa ulahliswa ifocus kula sonke isho ukuthini lona izilwane eziningi la. Njengoba kuyizilwane eziningi yini enye ezokwenzeka izinga labantu abangaphakathi lokuxabana
lizonyuka ngoba lezinto ezifikile zisebenza ngokuthi akube nomsindo ukuze kufezeke inhloso zaso.